Yini kwenzekeni? Hayi akabanga kahle ngiluzile. Uluzile? Eh. Awenzanga yona yonke lento bengithe yenza. Awuyenzanga lento engithe yenza. Ngiyenzile. Kanjani pho? Ngiyenzile-ke sengikhalela into zami lezi. Ubuyithengile. Zokulanda umuntu eCape Town ezile. Usalephi inkinga? Hmm? Inkinga ibe kuphi? Ukhuluma into ey'ningi ezenzeka ephathini noma ezinye ngisazazi. Ekuthanda ukumphatha kabi lokho ukuthi sekucabanga sengathi mhlawumbe izinto angiyalele zona um beyingekho kade angisha bengisafuna ukumbona ukuthi umuntu onjani. Kodwa nje nakho lokhu ukuthi usuyinikile ithemba enhliziyweni bese kuba ney'nguquko eziqhamuka kanje ngokushesha sokumele wemukele futhi. Hhayi kona-ke inhliziyo kodwa beyingakephuki kanjalo ngoba ukhona wena. Angizwanga. Inhliziyo yami beyingephuki kanjalo kangako ngoba phela ukhona wena. Naye-ke phela uMampanza-ke manje sengiyemzweni-ke ngaye manje. Ngikhona nani mina Jama? Hawu ukhona phela wena-ke angilimalanga kangako. Phela uyazi phela abantu la ko-Facebook bacabanga ukuthi ngiyadlala. Kanti phela mina ngiyakuthanda uyayibona. Siyeke indaba yalowo mxhosa, amaxhosa abheda. Ukuthi ubhampile kungiphathe kabi angithandi ukuthi kuthiwa ubhampile ngoba bengimthandela loya sisi oba ngiyambona ukuthi uyamthanda bengeke ezomletha kimi engamthandi. Usushayisile ngale usubuya usuqhamuka ngale ndlela kumina. Bengakulahlile vele nje angikaqale ngaqhela kuwena imvumo. Eyi ngiyakuzwa. Eh Uthini kahle kahle? Kana phela ngithi abantu bacabanga ukuthi ngiyadlala uma ngithi ngiyakuthanda. Wena uthini? Wafaka abantu. Hayi phela ngikutshela ishiwo abantu mina ngifuna ukuzwa wena. Ya ne uyazi naye ukuthi uthando lwethu lukhona lapha ku-Facebook. Ayi yasinda-ke. Bengazi ukuthi Jamu ngibizelele lento engicabangayo. Yabo njengamanje. Uyicabangayo. Bengazi ukuthi mina phela ushiftile kumina inhliziyo yakho iku sis and ngimbone right for wena nginibone nifanelene. Hayi ke kathi angishalo-ke. Abantu phela mhlambe becabanga ukuthi mhlambe ngiyadlala ngathi phela ngisiye mina umuntu okhonze ukudlala angisiye futhi umuntu o-actayo phela angaze futhi nangelothi la nganephupho lalowo nto. No ngeke angazi angivumi. Ukuthi? Angivumi mhlawumbe kufanele lento ngiyibuke ngicabange kahle. Kuyangisinda-ke ngoba uyazi isivumelwano sethu ukuthi kahle kahle savumelana ngokuthini kusukela ekuqaleni. Okay. Yeah. Uyangistress,